Ukusabalala kwasekusabalala umbhalo bawethi igama bawubiza ngenkolo. Empeleni kushoda isiZulu asiphelelanga. Ngithi kushoda isiZulu asiphelelanga. Asike siqelelana-ke emuntwini. Wonke umuntu osibiza ngomuntu engazi ukuthi ushodelwa ngumuntu. Bakwethu asingadlali lana sibuyise ubuntu. Umuntu ulongenabo ubuntu singabantu. Sengingakhuluma-ke nongakaphumeleli. Wena-ke usuphumelele kuphi ubuntu? Angani kuthiwa izandla ziyagezana. Wena uzozigeza nini ezakho na? Ngithi empeleni kushoda isiZulu asiphelelanga. Ngithi kushoda isiZulu asiphelelanga. Asike siqhubeke kanje. Ngizothatha izaga nezisho. Ayikho-ke into engizoyisho ngingathathanga ongwaqa nokamisa. Ngihlanganise ngisho sengiphimisa. Khona ngizokhipha ukuxhumana nemvumelwano. Khona sizovumelana sengisho. Awushoke wawashiya pha amasiko. Asenzeni konke ngosiko. Khumbula-ke khona amanxiwa kini ongasawazi. Ebona abakini uyabazi noma usuhamba nje uzifaka kwabathize. Yazi mina bengifuna ukusho okuthize. Ayikho-ke ndebende kwakho. Buyela kwabakini uyothatha okungokwakho. Ngithe empeleni kushoda isiZulu asiphelelanga. Ngithi kushoda isiZulu asiphelelanga. Uma ngikhuluma ngesiZulu ngikhuluma ngomqombothi. Hayi-ke asibuyeleni uma sisenqida umuthi. Ngizonigibelisa umuthi senginisukela ngothi ungabe uzundosa. Ngithe empeleni kushoda isiZulu sami.